kucace ukuthi pha abafileyo abakholwa nabangakholwa abafileyo abawona amadimoni. Hayi. Awufike uzalwe umuntu udalwe umuntu ufukusuba yidimoni. Hayi. Umuntu into edaliwe it continues after death ibe yilekho ebiyikho ngokwe origin of creation yayo. Awuwazi origin yakho udalwe umuntu uyafa isiphetho sakho uzuphetha uyidimoni. Hayi. Futhi ke nje ngiye ngibenze nabantu abangakholwa bethi ukhonza lesinkonzo ezithi abantu abafile amadimoni loba sabantu ngineminyaka ngishumayela hayi emncane. Le ntshebelo oyibonayo ungaboni oba yishefa nje mhlophe kodwa yona. Futhi ayisiwona umbhulelo. Ngimdala nje impela. Angaze ngihlangane nanoyethu umzalwane osindisiwe othi abantu abafileyo amadimoni uma ekhona osho njalo ngiyafisa ngiyathandaza namanje ukuthi akaqondane nami. Lo bheda kangaka. Umuntu othi abafile amadimoni ngifisa aqondane nami lo akangitshela ukuthi ukuthatha kuliphi iBhayibheli ukuthi abantu abafileyo bangamadimoni. Kube kabi nje ke futhi ukuthi ke uthi wena abantu abafileyo abangamadimoni kanti nawe uzofakelekile ngoba uqondile kwa wena uya edemon to be. Uya edemon to be usho uzowajoyina noma yini amadimoni kusasa uma ungasufe njengoba ufakela uma singabani nje uma singabisani ufakela ukuthi mhla kwenzeka waba idemoni na. Asizaneni nje one asithi one. Umuntu akanele afe ebese eba yidimoni noma ngabe ufe ekholwa noma ngabe ufe engakholwa umuntu ofile akalona idimoni. Sizolufunda kodwa ngisakhotho kwamanje leli verse kodwa sizolufunda. Kufe abantu abawu2 lapha kuLukas 16 verse 19. Bobabili babizwe ngabantu ngisho sebefile. Kufe isicebi safa sembele. Sakhala si umuntu kwakakhala idimoni kwakhala umuntu. Wathi kunabafuthi abahlali usho umuntu hayi idimoni umuntu lo oshayo. Uthi thumela uLazarus athophoze isihloko somunwe. Athi into olimini lwami ngoba ngiyahlushwa kuleli langa bakusho idimoni kusho umuntu. Akazume ngizwa inkodo umuntu.